zami zingakanani yobekesela. Sanibonani, ugogo Msele kulo okhulumayo namhlanje ozokhuluma ngezinye indaba engizibhekene nabantu besimame. Namhlanje sizokhuluma ngendaba yentando. Lo muthi lo okuthiwa intando ofakwa ngaphakathi kumuntu wesilisa mawukuthi ubona umuntu wakho ukuthi mhlambe sekunenkinga, mhlambe sekufanele umvuselele noma mhlambe okade umenzeni. Ngaleso sikhathi ulokhu wena ubhizi wenza lezo zinto zokuthi ufaka umuthi wangaphakathi. Okokuqala umuthi wangaphakathi ubunungu, ngoba kunezinto ezinye ezenzakalayo kuwona ezubunungu ezenza lezi ekuyizona ezothi uma usuyithake nomuthi isihlangane qede bese zenza intando lwamuntu othandana naye. Ngifuna mina ukunqwayisa ukuthi ngicela niziyeke lezo zinto ezinjengalezo. Zikhona ezinye izinto eningenza ngazo ngale kokuthi nenza le ntando le ekuyiyona eyenziwa ngomnuku. Mina ngokwami ukubuka ngibone ngathi kungcono ngisho ukuthi uma kunokuthi mhlawumbe ufuna ukwenza lonto mhlawumbe ukuthi ufuna ukufaka intando kumuntu wakho, ikhona eminye imithi ekuthiwa yibambelelo. Isibambelelo sisebenza kahle kakhulu sona ngoba sisebenza ngeziqu zoboya. Uyakwazi ukuthi isibambelelo mhlasimbe uzawule ufaka umuthi kuwena umuntu wesimame, ngesikhathi nindawonye ujuluka kube sekuba ukungena komuthi kulowo muntu wesilisa. Sengisho ukuthi akufuneki ukuthi umuntu wakho umthande kodwa uthola ukuthi uzomdlisa ukunuku nawe ngeke uzubudle mawungakubona. Uthi yena ngoba akaboni uzomdlisa bona. Ayisile leyo nto nje enhloko ayive ingasile. Singcono kakhulu isibambelelo ngoba sona uyazawula ufaka umuthi bese yena afika ncike kwena uthathe ngeziqu zoboya. Iningi enye indlela ekungenza ngayo ngale kokuthi kuze kuthiwa umuntu uzomenzela igomondela. Igomondela ayithandeki. Ayithandeki inhlobonhlobo nami nje ngaphatheka kabi ngizwe ukuthi umuntu wami angifaka igomondela ngoba ngiyayazi ukuthi inokunuku. Ayifuneki into ongayithandi wena kodwa uyenze komunye umuntu, ngoba uma ngase ngithi usuyenzile uyenzele lo muntu wakho ngibe sengithi mina kuwena ngicela ukuthi cha njengoba uyenzile kuyenzele lo muntu ake ngithi akayenze yena ayenzele wena ngibona ukuthi wena qobo uzoyithanda yini. Angithi nawe uzoyithanda ngoba uzobe uyibona ukuthi ayenziwa ngendlela ejabulisayo manje, kodwa wena ngoba ubona ukuthi hayi ngoba ngaboni ngizomenzela uzozwa sesha njengami. Cha kungcono kakhulu ukusebenzisa isibambelelo. Isibambelelo singcono, ngiyasupporta ngendlela esimanga ngoba asinabunuku asinalutho ukuthi nje kuphela uzenze wena. Ezinye inhlanga kuyenzeka uyishaya ngisho konke la eingalweni, ezinye mhlawumbe ungayishaya emathangeni, uyabo. Zonke lezo ndawo lezo ziright kabi kunokuthi wenze nje igomondela. Igomondela cha bandle ngiyayiphika mina kugogo Msele ukuthi cha igomondela kungcono kusebenziswe isibambelelo. Kanti futhi ke okunye bengicela ukuthi nginazise kona kule imithi engeve ukuthi kufanele uyosusa isilwane noma uyiswe kogezwa. Iyakwazi ukuthi uyithole ngisho ngathiwa kuphi, ngoba uyakwazi ukuthi mawufuna lo muthi okusho ukuthi usho kulowo muntu okhuluma nawe cha ngifuna umuthi othize, bese uyawuthatha lowo muthi wakho ahamba ayokufakela wena kaphepho, bese wena uzosho uphepho okuyena oseduzane nawe ukuthi mina ngisendaweni ethile, uphephe oseduzane nami usendaweni ethize, bese ngikwazi mina ukuthi mangikufakela ukhona impahla yakhe izohamba iye kulo phepho lo suwoza usufonela usutshela kanti impahla yakhe isifikile. Ngale kwesikhathi eside futhi izukwana nje ezingengaka isifikile kuwena impahla yakho. Engishona ukuthi izinto ezintweni zonke ungazi ubheka ukuthi uzofika la ekhaya mhlawumbe ukude awukwazi ukuthi ufike la ekhaya. Cha, senda nje wena izinto zakho nami ngikwenzele nje umuthi wakho ngikufakele kaphepho uthole umuthi wakho kaphepho. Indlela elula leyo ngaphandle kwezinto ekuthola kusekuthi azenzeki uma uzozenzela wena, njenganokugeza, njenganokususa isilwane nokunye kukhona okunye ungenzeki ngale kokuba ungaziwanga inyanga leyo kufanele ikwenze. Kodwa lokho okunye nje kuyenzeka futhi usuke ungafona na ubuze kuloko gobela ukukhuluma la ucha ngicela ukubuza ngeke mhlambe lo muthi ngikwazi mhlambe ukuthi ungithumele imali qede nawe bese ungisendela wona umuthi lapho uzongifakela khona ukuze ukwazi ukufika kumina, ngoba ngiyakudinga ngifuna ukusebenzisa kodwa kukude lapho bese ngikutshela mchako wena uzosho nje ukuthi mina ngizokusendela umuthi wakho.
Ngiyabonga, ngiyacela ukuthi nilalele futhi lolu hlelo lami niphinde ningilandele nangokulandelayo futhi. Ngiyabonga makhosi amakhulu.